Angibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Wengane zakwethu ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela wenze kufanele ucofa subscribe like bese uphinde udlulisa ukuphawula. Kuthanda ukumshubela umthandeni iCukamelisha ngemuva kwenkulumo yakhe ayikhulume kwenye yamavidiyo la aveze khona indaba zokuthi ama-80s nama-70s awakaze amsize ngalutho emculweni wakhe. Umthandeni kule video uzwakale ethi ama-70s nama-80s fokofo indaba yawo uthi awakaze amsize ngalutho emculweni wakhe. Uthi abantu abamsizile emculweni wakhe ama-2000 kanye nama-90s. Lezi indaba ke seyiqubula omkhulu umsindo ey'nkundleni zokuxhumana njengoba abantu bethi umthandeni unephutha, kanti futhi bayadlulisa nje imibono eyahlukahlukene bafuna umthandeni exolise. Ngale kukhuluma kakhulu ke nansi inkulumo yomunye wabalandeli edlulisa okungenami ngenkulumo kaMthandeni ayikhulume lapha na kule video ayikhiphile egxeka ama-90s okanye egxeka ama-80s nama-70s. Asiqale la Mthandeni, i-interview eyenze neNhlaka Production ukhipha amagama nenhlabathi kubalandeli bakho. Siphinde size la abantu abalumculo wakho akusibona abantu abangamabhinqa noma abantu bakamaskandi kuphela noma abantu abangabalandeli bakho. Umculo wakho njengoParis labade bephumile noGucci balalelwa all over. Alikho ivoti futhi elifika libhaliwe ukuthi leli lisuka kumuntu oyi-2K. I-2K I think this year lizobe lithi 26 if not mistaken or 25 years. I-potential yemali isuke lithathe phi 2K imali ukuthi likwazi ukusupporta lekuvotela. Let me remind you this. Right now we are on a fourth industrial revolution. Isanda kufika, isanda kungenelela after i-COVID. Ingakho lento yama-CD ifile even nasey'montweni akwenziwanga umculo kuphela kamaskandi kuphela ukuthi kufa into yama-CD nani yonke leyo nto kanjalo. Vele izwe lishiftile, yonke into yenziwa digital. Ingakho sekusetshenzelwa nasey'ndlini, into zonke zenziwa online. I-supporter uyitholanga ngokufika kwama-2K kuphela ukuthi abe active ema-university. Bekuvele kuyinto umhlaba lapho vele ushifta ngakhona. Siphinde simuvele la. Uma uzokhuluma ukuthi ama-70s, 80s nani nama-90s abafuseke, uthini kanjalo uma uthi abafuze? Uma uthi uyadlala ukusho kanjani lokho? I-timing ibhedile, ngisho ukuthi ubudlala mhlawumbe entatsheni ama-2K, i-timing isikhathi uyisho ngayo lento lokudlala like isibe wrong kwesimo sokuthi ubusupportiwe unomcimbi kwathengwa amathikithi abantu beza ngothando, uyi-public figure, uyi-role model, uyona yonke into kulabantu laba. Akumele ukuthi uma ukhuluma bahlukanise noma kube khona abantu abazozizwe ngathi abamukele. Ngisho ngathi uyadlala uyayikhetha iy'khathi zokudlala, hhayi ngalesa sikhathi sayizolo. Angazi-ke mhlawumbe okunye kube ne-influence mhlawumbe kuthe ukweqiseka ngale, kodwa ile ntozana into yakho ufuna ukwazi ukuyimela. Ngisho ngasho ukuthi ukuveza ama-2K wona mhlawumbe enzani nani. Kunabantu abalwa izinto ezinde kabi engakafika ama-2K. Ayekupha ama-2K ngey'khathi zama-CD, usagijima ko-workshop kuphi makuzophuma ile ntozana i-CD ufike ngebhano. Abantu ababengakafiki nase-university babekuphi ayazini ama-2K ngey'ndaba zosigiya ngengoma. Yonke lento kusebhizi kusaphithizela emsakazweni. Ungizwe sahamba nesayidi leli ngale lapho ayekuphi ama-2K. Yonke le nto le kube khona umuntu wayeshaya unumber 1 kusukela ngo-April kuze koshaya uDisemba kwi-top 10 yokhozi. Kuthiwa ayikho inkosi eyofika. Ayekuphi ama-2K. Abantu belwa nani niba nezimpi even ko-Caris Fontaine kuphi ayekuphi ama-2K lentozana ngawo ngoba anomlando even nawo omude kabi nje kabi mfethu. I-support lena yakwa-TikTok angazi ngoba phela I think into yande kakhulu ngeParis nanani ngalezi ngomana lesengenza ukuthi mhlawumbe kuze abantu bahlukaniseke phakathi. Obani abantu abasuke active bevota. I-timing Mthandeni noma ngathi ubudlala, i-timing was totally wrong. Ngoba ubuvela une event abasuthi abantu abafuseke